Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Namhlanje nginiphathele izindaba ezithinta uMofokeng, upresident wama-2K obedlalela i-Orlando Pirates. Abaningi-ke benobayazi ukuthi uMofokeng akasadlaleli i-Pirates kodwa usesayine kwiqembu lase-Belgium elizobe lidlala-ke kwi-Champions League kwisizini ezoqala. uMofokeng njengoba esehambile kwi-Orlando Pirates sekuputshuke kwavela nezindaba kade singazazi kade sakhona kulaphayana kwi-Orlando Pirates. Lezi zindaba-ke zivezwe umphathi wayo-ke uqobo lwayo-ke i-Orlando Pirates, uDr Irvin Khoza. uDr Irvin Khoza uthe kade sefisela uMofokeng indlela enhle ngenkathi elibhekise eBelgium. uDr Irvin Khoza uthe uMofokeng kahle kahle usayine kuleli qembu lase-Belgium ngaphambi kokuthi kuqale i-World Cup, kodwa abafunanga ukuthi bakuveze lokho ngaphambi kokuthi kuqale i-World Cup, bakwenze kwaba yimfihlo ngoba befuna ukuveza lokho ngenkathi i-World Cup isiqalile. Waphinde futhi wasivezela enye imfihlo ukuthi uMofokeng kahle kahle nakwisizini edlule uyena futhi owazalela ukuthi ayodlala phesheya kwey'lwandle, okusho kona ukuthi kade ayedingeka yena-ke uMofokeng enqaba ukuphuma kwi-Pirates ngoba wayenesifiso sokuthi ufuna ukuhamba kwi-Pirates esejabulisa abalandeli ngokuthi bagcine besithathile isicoco seligi njengoba kade babefuna ukusithatha yonke le minyaka ewu-14 edlule. Sewumlando-ke ngoba isifiso sakhe-ke uMofokeng sigcine sifezekile njengoba i-Orlando Pirates ngempela-ke iyompetha be-PSA. Empeleni u-Irvin Khoza ubeseveza zonke nje lezi imfihlo besesivezela ukuthi uMofokeng ubehleli kwi-Pirates ngoba kade ethanda, ngoba thina abalandeli bebhola kuthe kade kuqala isizini ephelile uMofokeng uke wehlelwa ifomu kwaba ney'nkulumo-ke kubalandeli bebhola ukuthi uMofokeng ubuziswa ukuthi kudedelwe uNkotha yena wangadedelwa. Kwasekuvelile ukuthi ayikho yonke-ke lento eyayikhulunywa ngoba uDr Irvin Khoza-ke usekuvezile ukuthi uMofokeng ubehleli ngoba ethanda ukuhlala kwi-Pirates, ubesafuna ukuthi aphakamise i-Pirates isicoco seligi, ubengakafisi nje neze ukuthi aye phesheya, engakasiphakamisi isicoco seligi neqembu le-Pirates. Siyathemba ukuthi njengoba umfana ewatholile amadlela aluhlaza uzoliphakamisa iflag lase-South Africa ngoba siyamazi sonke ukuthi uMofokeng unethalente. Angeke aze adudwe ile mali ekuthiwa uyoyikha ngamafosholo ngoba kuthiwa uMofokeng kuleli qembu ayolidlalela uzobe ehola u-1.7 million ngenyanga. Asike sithembe ukuthi-ke ngalokho ngeke aze ahlise ifomu ngoba siyafisa sonke ukuthi njengezwe lase-South Africa siyafisa ukuthi simbone ephakamisa ibhola lase-South Africa. But sivala lana-ke i-video namhlanje sibeka ngqi. I really hope ukuthi enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyed, make sure to smash the like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and also comment down below na-ke umbono wakho ngalo lonke lolu daba, and I will see you in the next video. Bye.